Ilibingelele babukela emakhaya, ulibingelelayo usicana umfowangema ubuya phansi umuntu obatoba esigqithisa amapheleni ngaphansi kwenduna uGumede, phansi kwenkosi uMkhwanazi. Eceleni kwami nginobhuti la, umuntu omdala ubhuti uphakela umthakathi. Sicela bhuti ukuzwa uvo lwakho. Kule khona nje manje enkundleni zokuxhumana malana negama elithi umnumzane. Ngabe igama elithi umnumzane ubhuti ngalichaza kanjani? Mhlawumbe ake ngiqale khona insizwa yakithi lapho umzawa wami umfowaqumalo okhulumile ngalento ekhuluma iqiniso bekuyiqiniso lokho abekukhuluma. Uma ngabe wena nje uyinsizwa ukhula ekhaya bese uthatha intombi bese leyo ntombi igana. Ngisho ungaphuma umuzi ngisho ungahlala ngaphakathi ekhaya makuseno baba wakhe into yokuqala nje ingane ezalwa uwa unalungelo lokuyishaya. Ake siyeke kubumnumzane nje. Ilungelo lokushaya nje ingane egcekeni ubaba wakho ekhona awunalo. Uyibuze ke qala uyibuze lapho umuntu obengakwazi lokho ayibuze lapho ukuthi kwenziwa kanjani. Umthetho awuvumi ukuthi ushaye ingane ekhaya ubaba wakhe esekhona. Awuvumelekile ukushaya odadewenu egcekeni ubaba wakhe ekhona. Uganiwe. Ngoba ngithi uma usuganiwe ila kuthiwa khona usesigabeni sokuba indoda. Yebo. Kodwa still kusenezinto ongakwazi ukuzenza. Usuke uyindoda usukuphuma emsizweni ungena ebudodeni. Kodwa still ekhaya kusenezinto ongakwazi ukuzenza ukuthi kusekhona. Ngisho impahla ezithengwe uwe inkomo ezithengwe nguwe. Inkomo wake wakuzwa nawe lokho. Inkomo ethengwe nguwe ngemali oyisebenzile. Uma sesibayeni lapho wakhulela khona akuyona yakho. Ngisho ungaphuma umuzi ube lapha ngaphandle ubaba wakhe khona ephila usakhe isibaya lapha wakhela uMasibanibani. Inkomo wayithenga ngemali yakho akuyona yakho. Eka baba wakho ufuna ukuyisebenzisa la egcekeni ufuna uhambe uyoyicela kubaba. Akunika imvume. Uma uyithenga ubuya uyintshele baba nansi inkomo ngiyithengile ayibike athi ngiyala ekhaya kube kwaziwa ukuthi le nkomo umbalo ukuthi eyakho. Asikakafika endabeni zobunumzana. Manje ke kwenzeka kanjani ukuthi wena egcekeni uyihlo ekhona kini bese uba umnumzana. Ubani okubiza ngomnumzana ngoba indoda ayibizi ngomnumzana. Kahle kahle leli gama lokuba umnumzane. Umuntu uba umnumzane uma sekunjani ngoba kahle kahle la engathi shayisana khona. Umuntu uba umnumzana mhla wathetha idlozi kuganwa ingane yakhe. Noma kugana ingane yakhe. Maka encamisa nje ingane yakhe ihamba iyogana. Ngalelo langa uba umnumzana. Ngisho esigcawini mase bebizwa abantu kuthiwa bazothetha idlozi kuthiwa bizana abanumzana basekuthini. Bizana abanumzana bakwangema, bizana abanumzana bakwanqumalo. Bazothetha idlozi libekhushulwa yiphoyisa. Akuzi noma ubani. Yingakho mabeqeda ukubonga obaba bengane abangabanumzana akugiyibona kuthiwa dlala mfana. Kushiwe indoda eganiwe. Kuthiwa dlala mfana. Ngoba usuke kuvele ibona basuke nje bezobikela abadala bese egcwalisa ke lona omncane ngokudlala. Kubonga abantu abadala ingakho uthola kubonga abantu abadala kwenzeke kwesinye isikhathi kungene kumuntu omncane umoya wakulelo gceke kungene kumuntu omncane abazi ngokusheshsha omkhulu bakhe nobaba bakhe. Umuntu owumnumzana kusho ukuthi phela amadoda nizogcina senithi namakhaya ngawenu. Kusho ukuthi nizogcina nithi namakhaya ngawenu phela mangabe kuukuthi nizothi ningabanumzana emagcekeni oyihlo. Thina saganwa nje sengumnumzana. Yeah, ngokwesingisi wonke umuntu umnumzana nongaganiwe uwumister. Ngokwenhlonipho uma ungasazi isigaba somuntu ukhona nje abake bacaphuna ugadla lapha yethi khona usomnandi umnumzana. Ethi ubaba umcineka umnumzana. Wayenza ngokwenhlonipho yasobala la kubuka khona bonke abantu. Hayi kodwa ukuthi ngokwesigaba. No ake ngibeke nje wayenza ngokwenhlonipho yokuthi uma ukhuluma nomuntu lento ebizwa ngokuthi man of approach. Uma ukhuluma nomuntu nje ungamazi ukuthi ukusiphi isigaba. Kufanele umbiza ngomnumzana. Thina lapha ensizweni ngisho singakwazi noma uyinduna noma uyona induna mangikhuluma nawe ngingakwazi ngithi induna ngoba yilona gama elikhulu lele engakuhlonipha ngalo until wena uzungitshela ukuthi wena ubani. Yabo. So ke laba abacaphuna lokho kwakushiwo uGaza kwakuyinhlonipho yakwa social media leya. Kodwa mase kuchazwe isiZulu sekungenwa kwinjula yesiZulu ukuthi ubani umnumzana. Hayi akusi umuntu oganiwe akayena umnumzana ngisho ungaganwa abafazi abawu5 ubaba wakho mayisaphila uyena umnumzana. Hayi ngicabanga ukuthi mina ichazekile. Futhi abantu ke iSouth Africa nje ubuyibona yonakele kanje yoniwe ukuthi abantu bayakhandana abantu bebe baningi bevumelana bekuxoxa ukuthi hayi asambe siyovumelana ngokuthi noma sambe siyodelela nangu usaliwe noma sambe siyodelela nangu Ndoni bekuxoxile
abawu-10 phakathi kwalaba abantu abadelela usaliwa bathunyiwe abanayo i-clue. Nala ku-social media ubona abantu bephendula nje abazi lutho. Iningi labo bayimlanjwana abalungisile abakulweli nokuthi kulunge lokhu kuba yimlanjwana. Bazokhuluma into yobunumzana into ekude kakhulu kunabo. So ke into enkulu efuna ukuthi yenzeke kufuneka makuvuleka izinkulumo ezifana nalezi sehlisa umoya sifundisana. Sehlisa umoya makade ungazi mangabe into kade uyazi ngenye indlela mayiqhamuka ngenye indlela icubungule phela uyindoda. Icubungule ubone ukuthi ngeke ni ubone ukuthi iyawenza umqondo ngalendlela entsha oqeda ukuyizwa manje. Kodwa lokho ukuthi bese kwethukwana bese kuthiwa hayi kukhulunywa lokho isiZulu asishintshe phela. Nalabo abaganiwe abakubona abaqala ukugana kade ukugana bakufica kukhona. So ke akungathi makukhulunywa into bese kuyamaniswa nabantu kuthiwa hey ngoba senikhuluma kanje ngoba usibani bane seganiwe ngoba akufiki naye. Into ayiveli khona. Akufiki naye futhi akenzanga into enkulu kunayo yonke into eyake yenzeka emhlabeni. So akuze kumizwe limiswe ngokugana komuntu ngoba nakho kuthiwa kwaganwa yena cha. Ube engaqala ukuganwa lo ganiwe aqalanga ngaye futhi na umsindo wakhe awubanga into enkulu kunazo zonke izinto ezake zenzeka emhlabeni. So ke asingoni bese sifaka amagama abantu bese sifuna kube khona abantu abacasukayo. Insizwa zehlisa umoya zifunda ukuxoxa. Yeah. Hayi ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile lapho ngasemakhaya. Ongezwanga kayeke. Akuncenge wena phela manje. Sekhulumile ke ubhuti wethu omdala sihlala Nkosi. Bafowethu umnomzane yiyo lento echazwayo. Ayikho futhi enye ba ukuthi ufune yakho iba umnomzane. Akabe uyeke. Siyabonga. Akabe uye akunankinga akabe uye siyamvumela uye. Ngoba phela